Sekube ngaphezulu kwamasonto amabili umndeni wakwaMasango olahlekelwe ilungu lomndeni ungakwazi ukungcwaba. uThembinkosi Masango wadlula emhlabeni esesibhedlela iGrace eMgungundlovu ngemuva kokugula kafushane. Umndeni wakhe waqala amalungiselelo omngcwabo, kodwa izinhlelo kwafanele bazimise ngoba izisebenzi esibhedlela ezingamalungu enyunyana i-Nehawu zashiya umsebenzi. Umndeni wakwaMasango uthi usadidekile kanti lokhu kuyangena nasephaketheni. Besithi sofihla ngomgqibelo kwayiwa wacholwa. Sathi ke thina hayi ke uba kuyenzeka naphathi nensuku angasuka afihlwe uthulekile ke asibona into. Abantu bayaqhubeka bayashontsha abetelekile bonke labantu bazoba bebekaphi. Kuba ukhulumeni bethathe lezi zinto ezifuna abantu baqhubeka nokusebenza sihambe nasithatha imizimba yabantu bethu sobabeka. Phela amakhandlela. Ezinye izakhamizi zikhathazekile ngokuhlala kwezidumbu emakhazeni. Kade kune load shedding la kwaba ne load reduction kulungisa ama power stations. Engabe zinjani izimo zezidumbu ngaphakathi. Abangcwabi nabo bathi baphazamisekile kakhulu. Lesiteleka siphazamiseke kakhulu ngoba sesingena esontweni lesibili la singakwazi khona ukuthola abantu ezibhedlela nasema government mortuaries. Khona manjalo umndeni ufuna izimpendulo ezikhulwini zomnyango. uDalisa Umkhize ushonele eNothdale Hospital ngesonto. Asinako ukublame abasebenzi. We so unfortunate ukuthi lento yenzeke la ekhaya yenzeke ngesikhathi kunesiteleka. Umnyango wezempilo KwaZulu Natal uthi usazophawula ngalolu daba maduzane. Mlonde Khadebe, SABC News eMgungundlovu.